Halala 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 halala. uZulu uzovuka kabusha, uzozalwa kabusha. Isizwe sikaDlokobane vuka udla amadoda, isizwe seLembe qemene ngokukhalipha lodumo ehlezi kamenzi uteko labafazi bakalomgabe beteko labahlezi emlovini bedaka kubusa kubankosi kalinyakaleza uNethezeka akasekho esikhundleni sokuba undunankulu uThulasizwe Buthelezi, indoda nje yakwaButhelezi. Siyacela ukuthi isilo samabandla wonke sesibekele umuntu ozokwazi ukuthi abe negazi lobukhosi, aphinde futhi lowo muntu ke kube uyena ozokwazi ukuthi abe yiso elibukhali emkhwandleni wengonyama yesizwe samaZulu. Ngiyacela kakhulu ngane zakwethu, siyabonga kakhulu ukuthi nathi sibancinyana sakubona ukuthi uThulasizwe akalungile. Wahlulekwa eseZululand, wahluleka eyimeya, wahluleka e-MEC. Yonke into ayenzayo ineqhinga phakathi okukhombisa ukuthi lowo muntu loyo akamele uZulu, umele ubuthakathi. Njengamanje sekwenzekile kade sikulindile, sikulindele. Asinendaba noma singafa, asinendaba noma singabulawa, kodwa mina mangibulewe ngoba ngalokho aqala ukuthi kwenzakalani ngoThulasizwe Buthelezi, ngingaqali futhi ukulokuthi ngaye. Mangibulewe elami igazi liyobuzwa kuye umfo kaButhelezi. Le mondlo akanayo ngisho igazi lasebukhosini, indoda nje yabona. Kodwa futhi ningayihluphi, ningayihluphi nje, ningayihluphi. Ngithi ngiyabonga kwingonyama yesizwe samaZulu uMisuzulu kaZwelithini yokuthi ibe strong enough to take a noble decision, ngoba inkosi inkosi ngabantu, inkosi inkosi ngamaphutha, ibongo zawo ziyoqhamuka lapho ayikhale. Njengamanje ngiyabonga kakhulu kuwo wonke umkhandlu wenkosi yesizwe sethu ukuthi kuthatheke isinqumo kuyisona sona. Ngiyabonga.